Makhosi, sanibonani ngani ukuthi sanibonani ngani zedlozi. Uyanibingelela-ke umkhulu wasemakhosini wendaba enhle exoxa ngofakazi. Ngithi-ke namhlanje ake nginibingelele nje. Siniphathele isihloko asithi ukubaluleka nabangicelile abaningi sekunesikhathi-ke kade bangicela ingane zakwethu ukuthi bengisabhizi nje mbejana nabantu esigodlweni nanempilo nje. La ingane zakwethu bengizocela-ke sithi ukubuka lana esihlokweni esikhuluma ngamaflegi. Amaflegi abantu-ke bazongithola ngendlela ukuthi ngikhuluma ngaflegi leni. Njengoba sokhuluma ngamaflegi-ke amaflegi lawa ajwayele kakhulu ngabantu baseZiyoni nabantu bakamoya abayizanusi nabathandazi nabakholwa kakhulu eZiyoni bayawazi umsebenzi weflag ukuthi uyini, kodwa just ukucacisela nje abantu abaningi. Ake ngibonge la ingane zakwethu. Thank you for subscribing. Thank you so much. You guys have shown a lot of interest. I've reached now about 2,000 subscribers and some more. Thank you. I appreciate that very much. Ngiyabonga-ke ngumkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi. Ngithi-ke nje ingane zakwethu ake ngithi ukuhlala la odabeni ke sibheke la ukuthi uma ngabe kukhulunywa ngamaflag noma iflag kusuke kukhulunywa ngani. Uma sizojula kahle ngeflag, iflag leli livamise ukuvela laphana uma ngabe umuntu uthola ukuthi usekhaya noma emzini yabantu, ukuthi uyahamba ngakini uyabona nampa omakhelwane babekile noma kubekiwe laphana kunamaflegi emzini womuntu. Uyasixakeka ukuthi kabe kulo muzi amaflegi angaka yini indaba, kunomthandazi noma kunenyanga thizeni noma kwenze njani. Imvamisa akavamise ukuba sezindaweni zamabandla aseZiyoni, uthola ukuthi ngaphandle kwendlu kuneflegi noma esangweni uma ungena noma nje umuzi wonke ugcwele amaflegi thizeni. Bese kuzoba uthola ukuthi-ke unesikhali osinikeziwe osiprofethiwe. Ngizobuye ngithi ukuyithinta kancane-ke esikhali. Kodwa-ke siqale la kulamaflegi ngane zakwethu asuke ebekiwe noma asuke ekhona emzini yabantu niwabona egcwele imizi yonke. Uthola ukuthi omunye lilodwa iflag mhlasimbe limhlophe, lihlaza, libomvu, liblue, liyelo, linjani njani, avamise ukuba ileyo mbadlana eminingi yawo. Amaflegi-ke ngane zakwethu asuke emelelene nezinto ezisuke zikanje. Isikhathini esiningi iflegi alivamisile ukuba khona emzini osuke ungenaye umuntu osuke enemimoya noma onezithunywa. Kusuke kukhona izithunywa zisuke zizama ukulwa nohlobo oluthize lwezitha. Okokuqala, iflag umsebenzi walo fanele ukwazi ukuthi lisuke lilwa nesitha, futhi kusuke kuyindlela izithunywa ezikwazi nazo ukudonsa ngazo nokulwa ngayo. Lokho kuyimfihlakalo kaJehova, kuyimfihlakalo kaNkulunkulu. Angingasezwa umuntu esengibuza ukuthi leli-ke njengoba likanjena-ke lichaza ukuthini-ke, lime kanjani. Mina ngiboniswe iflag elikanjena. Cha, ingane zakwethu, kunezinto enifanele nizazi ukuthi akufanele nje uzuzibuze komunye umuntu. Ingakho uthola ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uyathwasa, usexoxa axoxela ugobela azamxoxele ngisho into efunde engabe idlozi belimhlebela yona kuyinto yakhe nedlozi lakhe kuphela. Kodwa angikho-ke lapha, ke sibe la. Iflag ingane zakwethu, iflag kusuke limele ukulwa nezitha. Kusuke kuyindlela izithunywa ezisuke zidonsa ngayo. One day I'll mention noma nje ngimentionele kunohlobo lwezithunywa zedlozi othola ukuthi likwazi ukudonsa uma lisemoyeni. Izithunywa ezikwazi ukudonsa on a wide range, likwazi ukudonsa umuntu ekude, limuzwa ekude. Sometimes iflag liyaye lifane nesignal
noma i-aerial, idlozi elikwazi ukuthwebula nokudonsakala nokulwa neminye imimoya emibi esuke iza noma likwazi ukudonsa kude, kusuke kuyindlela. Ngamanye amazwi liyafana nane-amplifier ethize iflegi-ke lelo. Emzini komuntu lisuke limelele kanjani? Lisuke lifana nesibethelo. Iflegi liyafana nesibethelo esithize, kodwa-ke engeke ngaze ngagxila kakhulu kulona ngoba kudinga umuntu osuke enamandla osuke ekuphiwe lokho. Angeke uze usuke nje ukuthi ufake iflegi ungazi ukuthi limeleleni noma ungazi ukuthi kwakufaneleni libe khona. Ufake iflegi kanti kungafanele libe khona kulowo muzi, bese uba ney'nkinga noma bese niba ney'nkinga. Kodwa-ke iflegi livamise ukuphuma as isiprofetho kumuntu. Imvamisa livamise ukuphuma-ke enkonzweni yaseZiyoni isikhathi esiningi, noma kumuntu ongumthandazi noma kumuntu kamoya osuke ebonisa onengilozi yezithunywa kakhulu. Kusuke kuyinto esuke ilwa izimpi ngezithunywa kakhulu. Esikhathini esiningi uma kuwumuntu onesithunywa ofana ukuthi abanye abantu uthola ukuthi kufana kunabathandazi, liyaye libe nje lodwa lithi giliqi, uthola ukuthi likhulekiliwe, lafakwa labusiswa ngendlela elibusiswa ngayo, laselithathwa lakhulekiswa kunamandla, laselifakwa-ke ngendlela yakhona nawukuthi libekwe kuyiphi indawo, libekwe kuyiphi iposition. Imvamisa-ke livamise ukuba kwabanye libe emakhoneni onke omuzi, omunye liba sesangweni, omunye liba semnyango. Nxa ungena uthi uyangena esangweni eminyango noma komthandazo ubona ngeflegi lilenge emnyango noma lilenga phambi komnyango, noma limisiwe lamiswa ngesimo soqwalo. Isikhathi esiningi kuyaye kubekwe le nduku yokuqwala imbele phansi bese liyamiswa iflegi. Kusuke-ke kuyizinto ey'thize esisuke lenzela ukuthi kulilwe bese iy'thunywa zidonsa ngalo. Ngamanye amazwi liyamandla ezithunywa, olinye isayini yamandla ezithunywa. Lana-ke sizoliphatha kakhulu iflegi uma ngabe ubhekisisa laphana uma siya kulaba abaphathi yikhali. Esikhalini iflegi lisuke lingamandla nakhona, kusuke kuyisikhali samandla ngoba usuke uphiwe lawo kusuke kwamandla akho okulwa izimpi ezithize. Lisuke liyafana nesihlangu esikuvikelayo iflegi. Abanye abaningi liyavika ngisho isimo sezitha, iyona ndlela elikwazi ukuthi likunikeze. So-ke uma ngabe uphiwe noma kuthiwa hlobo luni, ngabe lihlaza, liblue, limhlophe, linjani njani, kusuke kuwamandla ezithunywa indlela asuke edonsa ngayo ukuthi wena ube connected ngandlela thizeni osuke uyiphiwe ngabantu bakini noma izithunywa zakho, ngani zakwethu. Angazi-ke noma ngiqoqe konke, kodwa-ke ngiyethemba ukuthi lokho kuyikhona. Okunye kusuke kuyimfihlakalo, kusuke kukujula nje ekuthize engeke ngaze ngakwazi ukuthi uma ngikuchazela kwawena uzosudideka ngigcina sengibuza nemibuzo engeke uze ngikwazi ukuyiphendula noma ngikutshele kwawena ukuthi kusho ukuthini kuleyo nto. So-ke ngani zakwethu, ngibonge-ke ngani zakwethu. Thank you for watching my video up until the end. Umkhulu wasemakhosini lo, uNdabenhle exoxa ngofakazi, Lakhiza Lakhemeza, makhosi amakhulu. Ngiyabonga, amen.